ngikwazi ukuphatha isizwe esingaka bese ngikhohlwa uNkulunkulu. kuNdunankulu nina besilo bengiphakamise uThulasizwe Buthelezi. Ngicela sondele nganeno naye. Yasimangaza mase sibona uMntwana weSizulu esenza le yanto endaweni engafanele. Futhi engafanele ukuthi eqoke uNdunankulu. Ngelishwa elikhulu uNdunankulu akaqokwa uma kwenza umkhuleko. Sithi asicacisele izwi ukuthi uNdunankulu uqokwa ngomkhosi oselwa. Uma kuphothula umkhosi oselwa esibayini eside esingumthandazo kaZulu, kuba yileso sikhathi ke kuqokwa uNdunankulu. Sheng. Emva kwalomsebenzi ngifuna ukusheshe ngibaleke ngalokhu ningibuza imibuzo eminingi ukuthi ngikwenzeleni lokhu. Ushenge usebenze kakhulu noMntwana futhi namanje usasebenza. Anti manishodela amanzi ngikhomba ngemini uhle yapha amanzi. Athokoza nina besilo ngoba beminde kanje phakathi kwenu nampo uNdunankulu besizwe sikaZulu. Nina besilo ukuthi ke osekusele ngakumina njengamanje ngenxa yezikhathi esiphila kuzo, ngenxa yezinkantolo ezikhona nalaba abafuna ukuhlukanisa isizwe phakathi bathi bangamavikela asihlalo babhasobheni labo bantu. Ibutho ke igama lebutho ngenxa yezimo esiphila ngaphansi kwazo namhlanje silwanetshe. Nina besilo ngithokoza kakhulu ukuba nibe khona. Okwami umsebenzi wami namhlanje bekuyiwona lo ukuthi ngiphakamise uNdunankulu nesekela Ndunankulu kaZulu ukuze kusetshenzwe indlela eyaphambili ngizobambisa